Rona ntate Matsoso le mama Matsoso, umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, lothando lukababa wethu uNkulunkulu nenhlangano enkulu kaMoya oyingcwele. Ngingelutho Thixo katata Masango nomama Ana, uNkulunkulu wabaprofita. Awu, ngiyacela baba, ngiyacela mama, silapha ngale ntseni, sambathise baba leyo ngubo baba, ingubo yokuthula, ingubo yokukhanya baba, nokuvuma. Sivuma ukulandela singelutho, ukulandela abaprofita. Woza baba, nkosi yamakhosi. Awu, sesingenile baba, siyabonga nalaba sebengenile. Sibeka namanzi ezindleleni baba Masango kakhulu olusuku lanamhlanje. Awu, siyalicela baba, siyalicela mama, akukho singakwenza baba, nguwe kuphela. Le nkonzo uyanikwa wena baba wethu, baba Masango nomama Ana. Sasingekho thina, yayinguwe baba, yayinguwe mama, yayinikwe ezulwini. Siyacela nakaloku nje baba, leyo ndlela, indlela yokukhumbula, ukukhumbula abaprofita ukuthi sahlangana nabo kanjani. Awu baba, siyacela baba, siyacela mama, sicela nentethelelo baba lapho sikonele khona, sikhohliswa zinhliziyo baba Masango, mama. Awu baba, sikuselele ngaphansi kwethu, usikhanyisele baba. Woza Mesiya, siyacela baba, siyacela mama, uma usilanda njalo nasemkhondweni wethu, iba nathi inkosi yamakhosi, nasi nesizwe sakho lesebengenile. Siyakubonga baba, siyakubonga baba, siyakubonga uthando lakho, yena nathi.